demonic system. So tuandana tuake for all the nations alikizwe ayikho nation ephuma discharge ayikho nation exempted. All the nations emhlabeni wonke zidakiwe. Zitakwe yini iwine. What is iwine? Lisymbolic igama ukuthi wine la eBhayibhelini lisymbolic, li representa lisho ukuthi isifundiso, teaching, doctrine. So emhlabeni kuyafundiswa emhlabeni. That's why ikole zingaka ama university emangaka, then ama department emangaka, ama centers emangaka, because kuyafundiswa. Yini efundiswayo? Uyihlolile ngokwezwi kaNkulunkulu ukuthi iyini lento. So mawuthi umntwana kaNkulunkulu umfundi kaJesu, idisciple kaJesu, then usufundileni ukuthi uJesu ubuka kanjani, ucomment uthini ngalezi zinto. Yini umsebenzi wokuza kaJesu? What is the purpose? What is the motive? Ukuthi uJesu ezazosifela esiphambanweni. So for all the nations have drunk from the wine of her, Babylon, her sexual immorality. Ubuka ama-move into ephethana nokucansi, abantu abathandanayo, abantu abanqunu, pornography, abantu abaqabulanayo, yabona, iyo yonke lust, iyo yonke sexual immorality leyo. Abantu abadethanayo, abantu abashadayo ema-movini, emafilimini, bayashada, bayadivorce, bayalalana, yabona. And namhlanje sekune i-subject ye-sex uthi kuzofundiswa ngocansi ezikoleni. Wena awukakufundisi lokho ekhaya enganeni zakho, but lapha esikoleni sekuyafundiswa and sekulegaliziwe, kulegal, sekuauthoriziwe, kusemthethweni. And uma uthisha ungakufundisi uphula umthetho, uphula isimisi, institution yesikole, institution uphula umgomo, yabona, wokusebenza, because uqashela ukuthi uzofundisa ngalento. Egameni bathi bafuna uxwayisana because kufuneka kuvikelwe i-teenage pregnancy, but ngapha kushaya umthetho ukuthi ingane mayisimithi inelungelo lokuthi ikhiphe isisu, inelungelo ukuthi ngabatshela abazali, ixoxe nothisha wayo, then ihambe ixoxa nodokotela esibhedlela noma nenesi, i-aborte, then inelungelo futhi lokuthi ivule icala mabe umzali wayo ezoyishaya idiscipline, yabona. Kuyahambisana nombuso kaNkulunkulu lokho, kuyahambisana necharacter kaNkulunkulu. Mathi iBhayibheli asenza abantu ngomfaniso wethu basifuze. Ukumfuza uNkulunkulu lokho. uNkulunkulu uthi abantu abazalele bande, and uNkulunkulu befuna ukuthi bangafi baphile. uNkulunkulu ufuna ukuthi simfuze ngobungcwele, ngendlela esicabanga ngayo, ngendlela esiphila ngayo, ngendlela esithanda ngayo, ngendlela esenza ngayo. 1 John chapter 4, ngengisalifunda lelo verse. 1 John chapter 4 verse 16. 1 John chapter 4 verse 16. God is love. uNkulunkulu yini? uNkulunkulu luthando. Uma uNkulunkulu eluthando, ilolu uthando lufunwa uNkulunkulu okuthandana ngalo kule mjolo. Zinganani ingane engenwe izifo egameni ukuthi iyajolana kuyathandwana. Zinganani ingane ezaliwe ezingafuneki zalahla emgqonyeni, then ngapha usathane wenza iprovision. Uthi ngapha ebadlisa isona abantu kuba ngenkathi ifundwa lapha ezikoleni uthisha ofundisa ibiology echaza ukusebenza kwama-hormones, echaza ukusebenza komzimba womuntu, ima-feelings nani, then umuntu imfana make approach life science bayifundisa lokho, umfana make approach nayo antombazane kuvuswa inkanuko, emva lokho izingane ziyopractice lokho, ziyashelana lapha ziyajolana. Ezinye saqogisha ama-underwears ezikoleni because sifune simayiqeda lapha sezi-on, then sekufuneka vele ziyokwenza lobufebe zokwenza lezi inkanuko zenze lokhu kuphinga iphingane ihlobongane lapha. Abanye othisha bona abafundisa lezi zinto babona intombi kuzo lezi ingane, nazi ingane zibona amadoda kubo labo thisha. Yilo uNkulunkulwana lona, akusiyona impilo lifestyle yasezulwini, akuyona icharacter kaNkulunkulu ophilayo leyo, akuyona into yombuso kaNkulunkulu ngoJesu Kristu wasifela esiphambanweni, yinto kaSathane. Yilo uNkulunkulwana ke ngenxa ukuthi bayam entertainer, bayam amuse, bayamjabulisa, bayamplease, bafundisa ngaye, bayamphakamisa, babuye bazo celebrate ama birthdays o Valentine's Days. Njobo celebrate Valentine's Days nje, iValentine's Day ucelebrate o happy birthday, o Father's Day, o Mother's Day. Uye lo uNkulunkulu ongamele zonke, he presides in this office, uye ongamele lezi zinto. I-authority nikezwe yena, enikezwe uLucifer uSathane. Goddess of love, goddess of beauty, njengoba abantu beyithanda kangaka, goddess of sex, sexual immorality, goddess of lust, inkanuko. Uthi uyavula iphepha newspaper, nansi intombazane ihlalele ngomzimba, iwubra nephenti, then konke kuhlelo obala, yabona.
What is that? Kwenziwani? Ikhona njalo embusweni kaNkulunkulu. Ngeke ungalifunda iphepha ngoba esikoleni kuthiwa funda iphepha. Ngikhuluma ngento engiyaziyo, funda iphepha so that uzokwazi ukwenzakalana emhlabeni. Even njengoba abantu bephamisa indaba esikole nje secular education, school education. Nangapha futhi iBible education ngapha ufuna iBible school uyofunda ngibuya khona. Ufundiswa lokho ukuthi njengomfundisi ufuna kube updated njenge leader wazi kwenzakalana emhlabeni uzotshelwa iphepha. Indaba elethwe uSathane ethumela imessenger yakhe one of the planet lana ulokhuzana uJupiter uyena iking of the gods uyena uchief of the gods yena uJupiter kufundwa ngaye ekoleni then uthumela abantu uthumela ulokhuzana uMercury lena lethi indaba bese ibhalwa phansi emaphepheni isikhishwe kwimedia then wena umsakazi wena uyasakaza ufunda indaba uyilokhuzana uyintatheli. Hiyo yonke imisebenzi lena ngathi mangiqedwe uthene engangifisa ukuyenza ukuba intatheli. But uNkulunkulu ngenzela umusa ngangafika lapho. Uma imisebenzi enganguthanda ngoba yayingekho imali ekhaya ukuthi ngizoba inesi ngalesa sikhathi kwakusaqasha ibhedlela uqeqeshwe esibhedlela uthi ufunda ubuhola ngangiphase kahle biology. Yabona ngangiphase kahle biology Stephen Samson sasi right ngokwalelizwe. So ngifuna ukuthi ngiyofunda lapha uNkulunkulu wangiqabela ngangangena uzo zonke lezi zinto. Wagcina ngivume ukuthi ngene agriculture nakhona mase ngiphakathi wamphula uNkulunkulu ukuthi amanyala yilawa nalawa kuphambana kanje nezwi lakhe wabiza ukuthi ngikhwithe ngirizane ngishiye. So ngine peace njengamanje. I live by faith because ngiyafuna ukuthi uJesu mayibuya angibone ngifana naye ngoba ngikuye njoba ngikuye ngiyisitho emzimbeni wakhe. Angikwazi ukwenza izinto my master angayenzanga angayifundisanga. Izwe lifundisa against ukufundiswa uNkulunkulu, izwe lifundisa opposite lokho ukufundiswa uNkulunkulu. Uthatha kuphi ke wena? So uMercury ke manje iphepha elilethe indaba emhlabeni ufuna uhlala ugqolozela iTV yabona uthi usayibuka indaba lapha nje hayi mina nginceke inkosi nje angithandi zonke lezi zinto ngifuna nje ukubona indaba because ugcishwe nalento eBible college ukhohluza uSathane.